Yebo, siyami. Into ebuhlungu kanjena. Ongazibulala ingane engenaqala. Wayike ungabulalanga-ke mina-ke sifike usale ingane-ke. Wathi kube sasifa sobabili. Wayicabanga kahle ngempela into oyenza. Hey, lutho sister, bese ngingacabangi, ngisho kathi ngingacabangi, ngangidiniwe umphakathi endaweni yase ngiyinhlekisa mina nabangani bami. Okay, wena shuthi ulalela abantu bomphakathi ozwa umndeni wakho. Shuthi kwakumnandi ungibuka ngikhala ngisafala ngilahlekelwe yingane eyayiyigugu kumina. Wawuzokwenzelela ube ngani ngazithole ezinye iy'ngane? Wawuzokwenza njani? Awukutshele mina-ke wawuzokwenza njani? Hey, cela uxolo bantu bese anginakho okunye engingakusho kuphela ukuthi ngicela ukuthi ngiyaxolisa ngakho konke. Sengingathatha noma isiphi isijeziso kodwa nje lokuthi nje bese ukuthi kuthole enhlizweni yakho ngelinye ilanga ukuthi ukwazi ukuthi ungixolele. Ngisho mangibopha ngisho namanje sazongenza isilimo awuxolisi wena shuthi namanje ungenza isilimo uyangibhuka. no. Ngomphefumulo la. Mfethu yazi angazi ukuthi ngithini. Angifuni ukuzwa lutho ngihlangene nawe. Angazi noma uzothatha uzise emaphoyiseni, noma uzohamba uyoyiphosa ebridgini, wenze noma yini, kodwa engifuna ukwazi ukuthi angifuni ukuphinde ngikubone. Ngokhulu ithoba ngicela ukuthatha leli thuba ngikubingelele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi sikhipha izimfihlo with myself uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo ngijwayele ukuthi ngikucacise lokhu ngikubalule futhi ukuthi sisuke sinikeza umuntu i-platform yokuthi akwazi ukukhipha imfihlo yakhe. Ngiyazi abanye baye bathi indaba singamvuli lo muntu simbone. No, ezinye izinto meziyimfihlo bafethu umnikazi lo afanele ayithole ilendekena asihambise kena afonelwe khulunywe naye ayazi. Indaba manje ngithanda indaba zabantu ezifuna ukubona abantu. Nisaba ukuthi bazongigila ngizobe nihlanganaphi nabo ave niyithanda indaba. Kubalekile kakhulu kumina ke uMlangeni Magasela ukuthi usubscribe, ulike, ushare and bese uyakhomenta. Kuyangikhuthaza kakhulu nami ukuthi mengenza umsebenzi wami ngibone ukuthi okay, you guys nikhona for mina and nami ngizohlezi ngikhona for nina. Ngizonikeza nje yonke into enifisayo nento enicabanga ukuthi ibalekile ukuthi niyithole mese kukhona umuntu ohleli eduze kwami. Konke engifuna ukwazi mina ngivele ngivuka ama-comment nje bese ngiyabona ukuthi okay silungisa kanjani going forward. Yabo ukuthi ngiyanithanda. Asithathe leli thuba ngokukhulu kuyithoba nginikeze ubhuti oseduze kwami ngimbingelele. Sawubona bhuti unjani? Yebo sawubona sisi wami unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Njengoba nami sengishilo ukuthi ngumlangeni Magasela ngi-introduce ngicela nawe ukuthi ungalenzi iphutha usale ngaphandle. Ngifuna ukwazi-ke kodwa kuwena ukuthi uqhamukaphi. Angifuni ungitshele ukuthi ubawa kaba. Ngicela bandle ubingelele umbukeli bese yazisho ukuthi uqhamukaphi. Sanibonani babukeli kwe-Black Life TV. Bengizothanda ukuthi ngibe u-anonymous. Wow, ngiyakwazi nokusho ukuthi uqhamukaphi. Hayi, anonymous nje yonke igama nje. Kodwa indawo ayinankinga ngoba phela futhi ngumuntu vele nami wakhona endaweni. Sure bro. Ngisuka khona la eChesterville kuRodwane. Okay, cool. Ngizohlala phezulu kodaba ke. Ungabusanyakaza idaba lami kahle kahle lingilethe lana ukuthi bengizofisa ukuthi ngizoconfessa into embi engiyenzile mina kudadewethu. Udadewethu Yes. Okay. Usisi wami nje yena owangishiyela ibele impela yona. Hawu, okay, woza nazo isikoko sizwe ukuthiwani. Tenzakalile la sho usisi wami bena le nkinga yokuthi uyabuthanda utshwala, lo muntu uthanda utshwala kakhulu, uzwana kakhulu nabantu ama-Nigerian kahle kahle ngeke ngiqonde straight le gama ngiqonde straight. Uzwana kakhulu nabantu bama-Nigerian. So inkinga yakhe uye wathandana naye kanti leyo nto igcina ibe affect kumina emphakathini nasendaweni ukuthi usisi wakho uthandana noSibari laba babiza kanti bathi amakorekwele indlela aba-understanda ngayo abantu abaningi. So leyo nto igcina isifaka ingcindezi kanti nosisi naye egcineni uzogcina sitholakala ukuthi uyamitha umsisi uyena futhi lo muntu lo engingazwani nawo. Sibange into eziningi nabo labantu nani leni bangayo nayo. Kahle kahle into ekhona la esemqoka isithunzi sami siphelile endaweni. Angazi uma lokho sister understand ukuthi isenzo sami ngimoshile impela ngonile kodwa ngiyazisola ngisenzo sami engisenzile kuyena usisi wami. Okay. Uzositshela ngisho ukuthi wenzani. Into engayenza njengami mina ngiyilo muntu oyiphuzela icodeine incika namazeni yabo. Shuthu sister angithuma idrink esitolo ngithuma idrink mina mase ngifaka ama-Xanax la ayalalisana phela. Lapha
uzamula kathathu awuvaka lokho sezwa lutho uyaquleka ulale ungezwa lutho kanti kuzoba inkinga ukuthi ayiphindelele eduze izwe emnandi kanti lento inamazeni phakathi wagcina sewumuntu nje bese ovuka esephuphunyelwe yisisu. Okay. Wawukwenza ngenhloso vele lokho ukuthi awufisa ukuthi isiphuphume isisu? Lokho ngingasho ukuthi ngakwenza ngenhloso ngoba phela wayengithumile i-drink. You understand sister? Sure. Ungithumeni kwakhe i-drink le kwakuyi-drink eyakhe angasiyona eyami mina shuthi lento eyami engafika nayo sengiyifaka phakathi shuthi angizwa ngi-understand. Nami ngiyafisa ukuthi kube khona indlela esizokwazi ukuthi siphinde sihwebelane ngayo. Sengingathatha noma isiphi isijeziso ngoba manje nami lento le iyangidla ngaphakathi. Ngiyafana njengomuntu ukhipha umphefumulo lapho ekugcineni. Yeah, wakwenza ngokwenhloso futhi angithi. Khona sister ngasho ukuthi mfethu ngangidiniwe. Ngidinwe nabantu bangaphandle yabo. Gcineni naye le libile khalela le hlupha kwayila endlini la imemezana noma la mina ngisezwakala nje njengomuntu endlini. Athendwa yena yonke into yonke indlela nje uyena ethola yonke into engikushaya nje. Ngoba ekhuleni ngoba nakho ethwelwe noma yebo lokho nje kuphela sister. Mukhumbula kahle mhlawumbe wayenza ngasenesikhathi esinganani wayenza leyo nto? It was 2022 njengoba uzoyiconfessa manje. Ngoba le sengihlale naye isikhathi eside about 4 to 5 years if I'm not mistaken. Yini yenza ukuthi ubone ukuthi sekuyisikhathi esiright ukuthi umtshele usisi wakho ukuthi wenzani kuyena? Isingihandi isikhathi eside angilali ebusuku. Ngihlezi ngiseyinkingeni. Mangisi nami ngisiphela njengomfana osecaqeka nokukhula mangisi ngiyofuna kwabantu bezulu bayangitshela ukuthi hayi ngeke mfana. Hamba ucela uxolo kusisi wakho. Udadewenu. Izinto zakho zibambe le yangane le yani wayenza lento le. Mina ngangayitshela ukuthi le nto ingase imenze ukuzigcina ephuphunyelwe yisisu. Angikholwa mina. Awuthi kuzokwenzakalani umuntu okhulelwe umnikeza ama drugs? Yabona ngalesi wafuna lale wena angavuki yena noma njengoba ngisho sister ngangacabangi kahle phela straight angazi thinking because of izinto awuzidli. Usazidla namanje? Hayi mina ngayishiya phansi ngakhetha kushiya phansi yonke leyo nto straight ngayishiya phansi ngoba ngabona ukuthi isigcino shuthi ngelinye ilanga yogcina ngiyifakele ekudleni sesigcina sesidla sento sisihamba sonke. Ngibe vele ngibe nebhadi ngisale ngedwa shuthi ayibo yonke leyo nto efana nanomuzi ogadiswa ingane encane ubone sister ukuthi kuthiwa ikasesh ubizwa ngendawo kuthiwa ikasesh la indawo ngigcwala wonke uhlobo lo into kanjalo leyo sister. Ngiyakuzwa. So usisi wakho akwazi ukuphinda abe nabanye abantwana emva kwalokho noma aphindanga abe nabanye abantwana? Washada sister emva kwalokho waba nenhlanhla ukuthi nje mfethu agcine esethola nesoko elisha lamshada futhi baqhubeka nje kuyimanje nje ukuthi nje akazi nanokuthi ngize la ekhaya but nginethemba lokuthi uzokwazi ukuthi ngithole usizo la ekhaya mhlawumbe kube khona indlela esokwazi sikhulumisane ngayo kodwa uma ukuthi ucabanga ukungijezisa I'm willing to take lokho ukujeza lokho because nami iyangidla ngaphakathi sister. Okay, unawo lo mkhuba wakho ngikubuza into usho kunye ngithi mina manje unabo abantwana? Yebo, sorry mina ngiyaxolisa mina ongazwanga kahle. Ya unabo abantwana unomfana nentombazane. Siyabonga. At least azange damage. Kodwa uyabona umngozi wacishe wabenza because kwangadamageka kwayena mhlawumbe ilokhuza isibeletho sakhe angaphinda kwazi ukuba nabantwana because of ianger futhi naye engaboni ukuthi kubalekile. I-pressure uyithola emgaqweni. Izinto zasestradini lezigcina esingena nazo endlini izinkinga siyilanda ngaphandle singene nazo endlini sigcine sesi-affecta wonke umuntu osemndenini ngaphakathi. I wonder yini eyenza ukuthi ube ne-pressure uma kuthiwa usisi wakho umithiswe my friend ubuka ngathi akayena umuntu noma mhlawumbe usukusaba ukuthi ingane yakhe ngeke ikwazi ukuthi iye kubo ngoba phela aqhamuka kuleli zwe lethu? Inkinga ifikile lapho sister ukuthi manje lamasiko lezi ingane lawa asiwazi simo sibawaperforma kanjani. Uhlangana wena uma wayo phela ofanele abone ukuthi uzolenza kanjani. Yabona ngoba sekukhona yena naye la emndenini shuthi extended of a family shuthi sekukhona sesinobuhlobo bale mazweni
Angibona kodwa leyo sister of which is not good for thina futhi umuntu abafike nabantu babo mebesuka ngale ngoba banamisiso space labo bebashiye kanjalo ukuthi bebaleke ngoba bayabaleka kumanje abanama permits abanalutho. Asingayi lapho kodwa mina ngiyakholelwa ekutheni ukuthi sonke sabantu sonke siyadeserve ukuthi sibe happy la sisuke sikhona but angifuni ukufika lapho ukuthi kwenzakalani njengamanje ukubalekile ukuthi wena sifuna ukuneza ithuba lokuthi uconfirm eksisi wakho. Lokho ngakuthokozela ngathi ngiyangazi Hayi uconfess man. Hayi ngizomxelela ntathu ngixelela kade ngixelela yona uyazi asenzeni kanjalo. Umukelo Black Life simzwile ubhuti echaza udaba lakho libelile laphithiza yabona namazini angathi asakhona kwayimanje kodwa ngasenzi bengimbuza wathi hayi wayiyeka yonke leyo nto ake sithembe ukuthi usisi wakho uzokwazi ukuthi amxolele ngoba nayo impilo yakhe isiyaba right usewashada waphindwa waba nabantwana abawu2 emva kokuthi alahlekele umntana wakhe. So engikhohlwe ukubuza mbukele ngicabanga nawe uyayibuza kona umkhonyana lo azwana naye manje uyisima kanjani akayena wangale wangala. Wavele wabuyela kaZulu straight hayi insizwa impela le yahlangana nayo nje ngoba nje yamshayela nje inkomo nje zonke ayiphelele nje nami egate banginikeza imali yasegate nami ngaphinde ngahola nasegate yabona nje konke nje kuhamba kahle nami ngimjabulele futhi la ikhona ngize ngifuna uqamba manga ngifuna ungasho futhi sister. Azizama ukuthi ke esikusiza ukuthi ukwazi ukukhipha lemfihlo yakho mhlawumbe lizokukhulula iqiniso lokuthi usukhulula ukuthi ukhulume nayo iqiniso ngento eyenzeka. Mukelo Black Life asingasimosha isikhathi azama kufanele size ukuthi uthatha kanjani lo daba. Hello. Yebo sawubona unjani sisi? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela ngikufonela ngikwa Black Life TV. Ngikuhlelo libizwa ukuthi sikhipha izimfihlo. Ngicela ukuthatha leli thuba ngikunikezele ubhuti wakho khona ubhuti wakho seduza ngifisa ukukhuluma nawe. Hawu, Jehova Nkosi yami. Nkosi yami nathi okay. Ngicabanga kancane. Nangoke. Sawona sisi. Angitama wami njani? Yaphela wena sisi wami. Ngiyaphila manje ngikho ngathi ngizalani khikhani. Yabona nje sister iphese yazi kodwa iphese ngicela ukuthi ngivele ngenze ibe mfishane le ndaba le. Sister yakhumbula sister ngalikhathi ukhulelwe ngo-20 bani ngo-20 ba ukhulelwe ngo-20 bani konje ngo-2020 ya kuloyo nyaka lo nakuwe sister ukuthi ngithuma idrink esitolo yakhumbula sister bese isenzo sami esimbi engasenza kuwena pheze kahle angizwanga ngisho ukuthi isenzo sami engasenza kuwena sibanga sihle ngenxa awukhulume yazi uyagida awuhlale nje dabeni ufuna ukuthini ngempela kini sister ukuphunyela kwakho uyisiso kwakuyimini owenza leyo nto ngangifaka amazeni edrinking yibo umthetho wakho lento yakho uyize kuhlanganisa le nto futhi ungazibulela ushala yabona sister nami ngiyayisola ngesenzo sami namanje ngihlezi ngihanda day in day out nje ubona nami ngingasabuyi ngisho ekhaya enye yezimo lezi engenza usimanje ngoba le ngane ngiyayibona ilibilisi malume lalela utwami lalela ngithanda impela mntaka kodwa yabona njengamanje lento ngitshela yona angazi ukuthi ngizobheka ubani yazi ukuthi ngiyajabula ngishonelwe wena kanti uzongitshela into endlena umalume onjani wena-ke kahle shuthi phela nalezi ey'khona iy'ngane ungayibulala ukwazi ukwenza into enje ngangali nawe kodwa sister mfethu kodwa nawe uyazi ukuthi ngangilwa nani mfethu kodwa ayikho into engingayazi yazi mfethu angazi yazi ukuthi ngithini yami into ebuhlungu kanjena ongazibulala ingane ingenaqala wayilo ungabulalanga-ke mina-ke plistike usala ingane-ke wathi kube sasifa sobabili wayicabanga kahle ngampela into oyenza lutho sister bese ngangingacabangi ngisho kathi ngangingacabangi ngangidiniwe umphakathi endaweni yase ngiyinhlekisa mina nabangani bami okay wena shuthi ulalela abantu bomphakathi over umndeni wakho
Futhi kwakumnandi ungibuka ngikhala ngisafana ngilahlekelwe yingane eyayiyigugu kumina. Wawuzokwenzela ube ngani ngazithole ezinye iy'ngane? Wawuzokwenza njani? Akutshele mina-ke wawuzokwenza njani? Hey, cela uxolo bantu bafethu. Anginakho okunye engingakusho kuphela ukuthi ngicela ukuthi ngiyaxolisa ngakho konke. Sengingathatha noma isiphi isijeziso kodwa nje lokuthi nje bese ukuthi uthole enhlizweni yakho ngelinye ilanga ukuthi ukwazi usungixolele. Ngisho mangibopha ngisho Namanje sakungenza isilimo yazi awuxolisi wena futhi namanje ungenza isilimo uyangibhuka. no. Uma ngumphefumulo la bethu yazi angazi ukuthi ngithini angifuni ukuzwa lutho ngihlangene nawe noma uzothatha uzise emaphoyiseni noma uzohamba uyoyiphosa ebridges wenze noma yini kodwa engifuna ukwazi ukuthi angifuni ukuphinde ngikubone angifuni ukuphinde ngikubone eduze kwamehlo ami yabo njengamanje nje ngiyazevezela yabo kungiseduze bengizokubamba ngalezi ezami izandla Ngiyaxolisa sister wami usungadini wena ngiyayisola ngakho konke wenza. Ngiyakucela ukuthi uthole enhlizweni yakho noma ngelinye ilanga ngizozihambisa mina epolice station ayikho inkinga vele. Hey lalela ngitshela into eyodwa njengamanje bese ngiyayivala ifoni yami yes ungilalele sister kahle akumile wathi hamba odla zonke lezi zinto owawuzidla uyangizwa mina ngithuma idrink ngoba la ngade nginqanile so manje wena uma ngabe ngithuma idrink ngicabanga ukuthi sifakele ushefu wathi kube sasisa sobabili-ke nomntanami nakhi-ke koshona yena-ke shuthi ngaleso sikhathi mina ngisebuhlungu wena wawujabula uyabazi ubuhlungu engadlula kubona uyabazi ubuhlungu wangisaba kubona kube nangingazi-ke ezinye iy'ngane kokuzozenzakalani ubuzojabula Lento bengize ngijabule ingakho nami ngikwazile ukuthi ngigcine ngikubona lokho futhi iphutha lami nama ngikho phela perfect nawe awukho perfect sister yazi. yazi sengiyayibona wena ingqondlwana yakho wawungamthandi ngithi lo muntu engamjola naye vele before futhi ungamthandi kwakho kwaze kwenza ukuthi ibulale ingane yami yazini ngicela ukhulume wedwa naloku bantu labo ukuthi mina ngi-right ngawe angifuni ngisho nanokukubona Ungakhali sister bese ngiyakuncela bese ungakhali mntakami. angikwazi ukungakhala Nceza. uyakhumbula ukuthi ngisafare kangakanani ukuthi ngizama ukuthola iy'ngane sengisemshadweni unkulunkulu wawenza umuthi angayitholi ingane kube ngangingayitholile kwakuzokwenzakalani uyayazi phela ngibhaka kuyona ngibona abantu beba ney'ngane ngihalele ngifisa ukuthi nami yami ingane ngabe ngiyiphethe kanti umuntu owenza into ukuthi ingangiphume uwe Cela uxolo. yazi kusho ukuthi wena ngingambulala umuntu futhi nje wena ungasifakela ishevu sonke abone nje angisakuthembi angisafuni ulutho oluhlangene nawe yes angifuni lutho Sister yazi bengithi ngizama ukuthi bese ngizocela uxolo kodwa manje ngiyakubona ngathi usuyangiphakamela kakhulu yabo ingakho nami ngikhetha ukuthi yazini ngiphume empilweni zenu bese yabo. lalela yabo nje uxolo lakho uxolise kumina akwanele yes akwanele ngifuna ukuthi angazi ayengiyeleni bese ngithi ngiyaphola lento ngithi ngiyadlula manje futhi ngibuyisele emuva Nceza bese. akuxoxela muntu ukuthola mfethu abhayi angifuni ukukhuluma nawe nje No, valelani ngifuna ukukhuluma naye. Manje yabo manje sister bese indlela usengenza ngibe umunye umuntu manje lo sisi lo bese akathi akafuni ukungixolela kena yonke into futhi ngisho ngimtshela ukuthi ngiyayisola ngazo ngesenzo sami. No, awenzanga kahle so lingalindela noma yini. Hayi sisasatholakala. Ehlisa umoya. Mbukelo Black Life TV bengithi ngiyazama ukuthi ubhuti ngimayinele yabo manje ngiyabona sisasatholakala efonini so unfortunate ayisekho into engayenza. Ngicabanga ukuthi kodwa sozama ukuthi sikhulume nosisi yabo sim-understandise ukuthi kwesinye isikhathi umuntu under influence ama drugs ubuye angakwazi ukucabanga kahle but asisho ukuthi abantu bazoyenza izinto engasile bese sile sithi ngoba wayedla ama drugs kodwa ngicabanga ukuthi healing uyayidinga kwayena ukuze nayo impilo yakhe iqhubele kahle phambili vele seku right konke ngiyazi niyazi bafethu nenhliziyo enhle sometimes I always wish ukuthi abantu bangasheshe bahile of which I know ukuthi i-healing process bafethu ayikho lula ukuxolela umuntu more special okwenze kambi akukho lula kodwa nakhe egcineni uma ukwenza nje ukuzama ulandela ama steps abalekile mhlawumbe osukunikezwa wona ocepheshe uhamba ugcina ubona ukuthi yazi lento kumbe mengile ngiyibambe enhlizweni yami ngizogcina ngenza izinto ezirong ngempela kanje yabo i-forgiveness bafethu inamandla ukuthi inzima
yabo bhuti wami. Yeah. Nesenzo sakhe azange sibe right, so ngicabanga ukuthi kulindelekile ukuthi usisi-abhave indlela abhave ngayo kwamanje, but asimnikeze ithuba athi ukuhlala phansi uzoxolela because negazi elilodwa kuyikona phela ukuthi singalindela noma yini angakubopha for ukumbulalela umntwana even though ese-happy. Mhlampe-ke avele athi ngoba vele use-happy usenabo abanye abantwana, it's okay, uyaxolela nje ngobhuti wakhe. Utheni babili kuphela kuma wakho? Ya thina sobabili kuphela nje, kuhlelo oqala ngokungaphambili sekulungile manje. Kusho ukuthi kuyenzeka ukuthi uma kade udla lezi zinto ey'dliwayo noma ungasekho esistem yakho kodwa uhlezi uyileyo nto nje eba kanjalo kube ngathi vele. I'm asking. No, ngisiyena umuntu okanjalo mina sister please. Leyo nto leyana ihamba nomqondo wakho because yonke into njengoba kuthiwa amazeni. Abantu kuthiwa amazeni, leyo nto leyana. Iyingozi. Inobungozi obuningi first time. Awusayidli kodwa noma usayidla manje. Ayifuni nala ihambe ngakhona. Usudlani manje? Hayi manje ngiphilela ngosigarethi nje kuphela ngokuthi libe ngingabe ngicabanga kakhulu njalo. Wona wazi ukungisiza singalokhu ngicabanga kakhulu. Hayi okay bro. Sibonga kakhulu ngokusithemba Black Life ukuthi ukwazi uzokhuluma uzokhipha imfihlo yakho kusisi wakho and nawe sozama ukuthi sikuprovide nge-counseling ukuze ukwazi ukuthi uye phambili kahle. Uyixolele nawe for ukuthatha iy'nqumo ey'bhedayo yabo. Usamncane futhi nakhona because namanje mina emehlweni ami ubuye kumncane. So I believe ukuthi ngaleso sikhathi wamncane kakhulu and also wazi ukuthi ama-drugs awabuyiseli kuphela destroy impilo yomuntu. Even if kuthiwa njengamanje uthi awusawathathi, if uyawathatha ukhumbule ukuthi ungenzela mina but umuntu ofayo wena. Yes, qinisele imsulwa. Danko. Ukole Black Life, thank you so much for watching this episode till the end. Mina uMlangeni Magasela ngiyabonga kakhulu uhlezi kwintokozo kumina ukuthi sihlanganyele ndawonye and then sizwe indaba zabantu sibone futhi sibasiza kanjani. Khona yini ama-advice esinawo mesingenawo siyabaphosa kochwepheshe sibone ukuthi bona basiza kanjani. Mina ngimthanda ibad. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.